Ngayo is not a right, but it's a privilege. Siyezwana, bangcwele? It is a privilege. Ngakho ke kuyangithobisa kakhulu ukubona abazalwane benze nje nangendlela engibone benza ngayo, bezobeka ngayo. Kuyangithobisa kakhulu. Ngibona niza ngothando, ngibona niza ngentshisekelo, ngibona niza ngendlela eniza ngayo. Kuyayithobisa kakhulu impilo yami and ngiyazi ukuthi abaningi benu, bangcwele, asithathi from i-overflow ngendlela sithathe kokuningi, kodwa abaningi bathatha kokugcina. Yilokho kuyithinta kakhulu-ke impilo yami. Ayibonge inkosi. Ngicela ukukhuluma leli zwi, bangcwele, bese ngiyathandaza. Deuteronomy chapter ka-28, bese ngikhuluma la ukuthi ngicela sime ngenyawo zethu. Haleluya. Ngicela ke ukuqala lapha naku kuvesi kawe ngothi ke uma ngiqeda ivesi, ngiphakamisa isandla, ngithi bese nithi na amen. Anganoma siyezona, bangcwele? Ngifike ngikhuluma, ngothi mase ngikhulumile la unginake, ngithi bese nithi amen, nichaza ukuthi kunjalo, niyakuvuma lokho. Amen. Kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyakufika phezu kwakho, zikufice uma ulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Uyakubusiswa emzini, ubusiswe nasensimini. Uyakubusiswa, iyakubusiswa inzalo yesisu sakho nezithelo zomhlaba wakho nenzalo yezilwane zakho nesanda sezinkomo zakho namazinyane ezimvu zakho. Kuyakubusiswa iqoma lakho nomkhome wakho wokuxova isinkwa. Uyakubusiswa ekungeneni kwakho, ubusiswe nasekuphumeni kwakho. uJehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezikuvukelayo zibulawe phambi kwakho. Ziyakukuhlasela ngandlelanye, zikubalekele ngezindlela eziyisikhombisa. uJehova uyakuyala isibusiso sibe phezu kwakho ezinqolobaneni zakho nakukho konke obeka kukho isandla sakho, akubusise ezizweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. uJehova uyakukumisa ube yisizwe esingcwele kuye, njengokufunga kwakhe kuwe, uma uyigcina imiyalo kaJehova uNkulunkulu wa oh uma uyigcina imiyalo yakho kaJehova uNkulunkulu wakho, uhambe ezindleleni zakhe. Bonke abantu bomhlaba bayakubona ukuthi ubiziwe ngegama likaJehova, bakwesabe. uJehova uyakukwandisela okuhle, inzalo yesisu sakho nenzalo yezinkomo zakho nezithelo zomhlaba wakho ezweni uJehova alifungela oyihlo ukukunika lona. uJehova uyakukuvulela indlu yakhe yengcebo, izulu, anise imvula yezwe lakho ngesikhathi sayo, abusise wonke umsebenzi wesandla sakho. Uyakutsheleka izizwe eziningi, kepha ungatsheleki lutho kuzo. uJehova uyakukwenza ube yinhloko, ungabi ngumsila. Woba phezulu kuphela, ungabi ngaphansi, uma uyilalela imiyalo kaJehova uNkulunkulu wakho engikuyala ngayo namuhla ukuba uyigcine, uyenze. Baba wethu onamandla wonke, izwi lakho seliwile phezu kwebandla lakho naphezu kwabantwana bakho. Izwi lakho, Baba wethu onamandla wonke, maliphile phezu kwabo, mali-activateke phezu kwey'mpilo zabo. Baba wethu onamandla wonke, malibe fulfilled phezu kwey'mpilo zabo ngegama likaJesu Kristu. Izwi lakho kalibuyeli emuva lingakwenzanga elithunyelwe khona, Baba. Noma lingalibala, kodwa konke elithunyelwe khona liyakukwenza. I pray, my Father, ukuthi mababe ngabantu beyibusiso, mababe ngabantu bempumelelo, mababe ngabantu bokunqoba. In the name of Jesus Christ, I speak favor over their lives wherever they go. Favor, oh my God, ubanqobele izimpi abangayilwanga, ubakhulumele, Baba wethu onamandla onke, lapho bebengakwazi ukuyikhulumela khona. Umele udaba lwabo ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Baba, multiply imisebenzi yezandla zabo. I pray, oh my Father, in the mighty name of Jesus Christ, bathathe, Baba, from glory to glory, from faith to faith, from strength to strength. Baba, ngiyamemezela ukuthi phakathi kwabo akukho noyedwa yoswela, akukho noyedwa yonxiba, akukho noyedwa yohlupheka. Esikhathini sesigagadu, Baba, uyovulela inala, uyoqhumisa imithombo ogwadule ngegama likaJesu Kristu. Baba wethu onamandla onke, siyabonga ukuthi nalapho sebehlulekile khona ukuvula imithombo, uma befika bona, isibusiso ne-anointing ka-Isaac, Baba wethu ongcwele, mayibonakale phezu kwey'mpilo zabo. Lapho abagubha khona maqhamuka imithombo. I thank you, my Father, ukuthi will bless their dreams, you will bless their visions, oh my God, you will bless their businesses, oh my God, you will bless everything. Baba wethu onamandla onke, nemizamo yonke nokubonakala kuncane, you will bless it, oh my God. Izinto zakho ziqala zincane, kodwa, Baba wethu onamandla onke, zigcina ziwumdumo omkhulu. It is my prayer ukuthi izwi lakho malifezeke phezu kwey'mpilo zabo. I thank you, my Father, and I give you the praise. In the name of Jesus Christ we thank you, manje naphakade, amen.